Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngiphethe ke indaba emnandi, indaba ke thinta umlungisi Mathe owayedlala ke indawo kaSibusiso kwaMaphalala kumkhokha. Sekuveleke la indaba ezimnandi ezithi ke uSibusiso kwaMaphalala uyabuya ke lapha kumkhokha kuona ku season 2 wawo ke umkhokha. Season 2 isizini yokugcina yawo kumkhokha njengoba ke bengivezile ukuthi ke ngeke sibe nawo season 3 womkhokha. Baveza ukuthi ke umkhokha uyaphela ke lapha ku season 2, uzophela ke ngawo lapha unyaka ka2025 ngoMarch. Noma yize kunjalo uSibusiso uyabuya ke lapha ku season 2 wawo kumkhokha njengoba ke sasimgcine ku season 1. Indaba ezimnandi ke lezi ukuthi ke uSibusiso uyabuya and if ukhumbula kahle ke mbukela uSibusiso wahamba ke engazwani lapha nobaba wakhe uMaphalala njengoba ke buya obviously kusazoba ke nedrama and uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena ngiyobuya ke nama teaser ngizoku-update and ngisazokubhekela ukuthi kahle kahle uzobuya ngayiphi inyanga yena ke uSibusiso. Yizo ke lezade ngikuphathele zona ukuthi ke uSibu uyabuya ke lapha kumkhokha noma ize kumkhokha bewugoqa kuona ku season 2. Ziningi izinto ezenzakalayo ezithinta kumkhokha. Ngizolokhu ngibuya ke nama updates neindaba ke nje isematheni and futhi kuningi okwenzakalayo okuthinta ama drama khona la eMzansi. Uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena ngiyobuya ke futhi nama updates. Ngicela ke nje mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazi bongela.